Kulindeleke ukuthi uhulumeni amemezele izinhlelo zokufukula umnotho wezwe kanye nezindlela ezingcono zokuxegisa umthelela we-COVID-19 ukuze ungezweli kakhulu emnothweni wezwe. Ngesonto eledlule ungqongqoshe wezemali uTito Mboweni wathi ikomidi eliyinhlanganisela yongqongqoshe bezomnotho selihlanganise ndawonye izinhlelo ezinamasu okuzama ukuxegisa umthelela we-COVID-19. Ubhubhane lwesifo iCovid-19 selidala omkhulu umonakalo emnothweni wezwe kwawona ovele uyantenga. Ihhovisi likaMgcini Mafa livela limile kahle ngakwezemali njengoba kudingeka izinsiza zezempilo kanye nezinhlelo zokuthi ikati lingalala eziko ebantwini. Ukwehliselwa esigabeni sikavobe kwezinga lomnotho wezwe kuzokwenza kube likhonsatshe ukweboleka njengoba izwe kumele lengeze imali elinayo kanti kunembiko ethi iNingizimu Afrika izokweboleka imali esikhungweni iIMF. Ukuphazamiseka komnotho sekholele ekuthena abantu kanye namabhizinisi bashayeke kakhulu. Isikhungo iInstitute for Economic Justice senza isiphakamiso sokuhlinzeka uhulumeni ngezinhlelo ezisheshayo zokuxegisa umonakalo odalwa iCoronavirus emnothweni wezwe. Lolu hlelo lumayelana nemali yentela ebuyiswa uhulumeni ukuze isebenze umnotho wezwe ungawohloki. Kulindeleke ukuthi umnotho wezwe wehle ngamaphesenti ayisithupha kuya kwayisishiyagalombili bese kulahleka imisebenzi eyisigidi. Lesikhungo sithi imali efakwe uhulumeni kulolu hlelo ewu 41 billion rands ayenele kumele engeze ngo 310 billion.